Lo mjita kanti akafiki ni. Yazi ngimbona. Mhlawumbe nje usoqale lapha kalo ka-Antwerp lapha phezulu. Ah, sibekezela kancane mhlawumbe senjalo yabo. Oh, fine. Aze afike mbo. Lo mjita lo unesimleleli. Ah, uthatha isikhathi. Lo mjita lo. Manje isho madoda kunesikhathi singanani la? Eh baba i-hour no-30 minutes. Hayi. Hawu. Suhambe isikhathi eside singakuboni. Manje amaplani wakho athini? Hayi ngithi nje madoda ngizobuyela engivume ngaso. Ah, mata kunini ukuhlula? Ah, mata. Ah, mata bengamele ngifuqa kangaka. Etha siqhubeke sikhohlwe lokho kuza. Yes! Yes! Yise ngikudle mata. Yes! Mata. Oza ba. Yeba bengini. Hawu, hawu. Hawu, hawu ungakaphi mfethu. Nibadala into eniyenzayo bafethu angiyekeni le nto. Kade sasimkhoza lento eniyenzayo. Mina ngize nendaba eshisayo nilaleleni ndana bafethu. Yanikhoyo ukuthi bafethu kubuye ba wena ngcono ubuyamazi. Qagela ukuthi kubuye ba. Manje Buda yami, uyu Mayandela ubuyile boy Mayandela. Ba manje lo. Umazi Mayandela. Bethi lo muntu ufike nini nanti la ngamazi. awumazi manje Mayandela. Hayi baba, mfethu indawo ngamazi Mayandela. Umuntu odume kanjeni? Ngimazi. Ah, bethi la tshela mina ngamazi Mayandela. Ntombazane bese leyo. Hayi igama laba amadoda leni. Wabala umfazi manje wena. Singesazi. Mfethu umchaze ethi ubani Mayandela. Ngathi Ah, psh, awumazi mfethu Mayandela. Lo mjitho omfishane nje lomnyama. Awumazi. lo mjito uhamba namadida awu-2 agxabhayo mfethu. Ahlezi ngapha nangapha. Mfethu lo hlasayo. Lahamba nomkhosi. Waxoshwa nakubo lo mjita futhi. Cabanga. Sangimazi mina lo mfethu. Awufethu uthi nazo aklaso yena ethi sewasibulala mjita. Manje Mfethu. sesebuyile sesizophila ingcindezi baba. Ngesisakwazi ukuphila kahle. Womina ngisakwazi ukuphatha ifoni yami emgaqweni. Ngiyiphatha okugcina namhlanje. Mfethu. Nxa yakho Mayandela amajita mfethu abuyile. Ade sathule ubengekho Mayandela. Njengoba ebuyile nabo bazobuyela lento ababeyenza kuqala baba. Mayandela umazi kahle kahle Mayandela baba. Kumele simbone, kumele simbone. Umbone? Hayi ngizobe ngingekho. Azomshaya. Uzomenzani uma umbona ngoba hayi insizwa leya baba. Indoda leya baba. Usuzwe ukuthi unomuntu unomjiji ofikile la eroundini. Kuthiwa uMayidori, uLuyani. Lo hamba nesikwati somqhamulo. Bengaze ngizwe. Eh mfethu. Lo Yazini. Lo mjida lo kumele ngimbone. Uthe angini ujola la around. Ya ula eroundini. Ya kumele ngimbone. Ya mfethu usho lo mjita lo ohamba nesiba sakhe. Lo zenza umaqhuzu utshela endaweni mfethu. Bengaze ngizwe yazi. Uzombona mfethu lo mjita lo hlezi bejokhe lapha. Sure. Ya mfethu hey. Khona ingane engiyibonile namhlanje boy. Ngiyangane boy. Wa, ngithandile mata angazi ngathanda ingane kanje. Uhlezi ungibona mata ngihleke kodwa mfethu namhlanje ngivane ngathula ngashaya uvala go go go. go. Baba boy. Ayo executive la first basibuka nje. Yo. Awutshele mina ngimalandela. Ubuphi ubuso obuhlukile lapha ongabazi? Ah sekuyicacelile ukuthi sesinomuntu omusha. Uyabona? Eh yabo poison sondelena kufojela. Well well well. Cacile ukuthi manje sesinomuntu omusha ofikile la endaweni. Yaphila ya ndoda. To bafethu nishaya ngani vele? Hayi bafethu. Yena shota nimsabayo ke lona. Ukhuluma nje noma yandela? Hayi lo sesithatha kancane lo. Hayi noka namhlanje nje simfundise manje. Ah lo unkuzisa lo muntu lo. Hayi yazini. Asibaye wa namhlanje kodwa ngesambe singathisa ngalutho. Thatha. Siyabuya. Ah mfethu wenze njani manje? Thiwa umsami nje lo wami. Buka manje sisele isigqoko sami. Thathe sakho hayi sami. Nca wena hayi wena hayi. Mfethu kodwa lento yenzile mate wrong manje. Uthe nje umsaba umjini. Mfethu. Yabo indoda ihlala emagameni ayo mfethu. Ihlala emagameni ayo indoda. Angithandi into eyenzile. Ibihamba nomkhosi. Ibihamba Ngikhuzile, nomkhosi. ngikhuzile ukuthi musukugolosa, sethatha isigqoko somfana. Nca, mata hayi. Nawo yeke lento yakho. Sure, ngingakho ukuthatha isigqoko bakubona ukuthi uyabhayisa. Yazi mfethu lento yenzile wrong. Buka manje isigqoko somfana sihambe ngenxa yakho. Uthini nje isigqoko somfana sihambe ngenxa yakho? Mfethu sosithola isigqoko sosilanda relax. Nini mesingathola namanje isigqoko uzowathi siyabuya la bastard. Mina sibambeni simuthi kanjena kancane wena uyabona ukuthi wenzani wena hayi baba. Mfethu. Hayi na- Ngoba nomdladla bengingalingani pho ngoba nomdladla. Hayi wena nje usethu strawman manje. Angithi sikhulile nje ukuthi la mjidi uyinkinga la mjidi wena wakhuluma waqhubeka wakhuluma. Kumele uthi sho majidi babingelele mase uyathula. Awu tsena nje lesigqoko kanti umuntu akasiwashi yini kanti. Engabona ngayo ukuthi kwayena nje akagezi. Mfana lo. Hayi lo muntu yazini vele bengineza siwashi bese asibuyisa yazini. Hawu, ngicabanga ukuthi angasibuyisa. Yazi asibuyise. Yeah. Ah phela seyigxoba phela le mfana. Cha, phela ukhohlwe loyo. Lo mjutho kwakamboni umayandela. Mfethu yazi umayandela bese umgcine sakulela kakhulu wakhe waseshalamane. Oh, okay. Hawu kanti uvela nini vele? Ah lo mfethu akaveli lo. Yes. Hawu bafethu. Hayi vele baba uveli wena. Kodwa khululeka boys mina no connection la ngani fakele. One picture. Sikhonto engekho eyenzakalayo mfethu. Lengalele kuthiwa amase banaqomande lapho uma idora ade ifune leya ngane mfethu ayifuna phansi phezulu. Speaking of Mandela vele yena ukephi? Angimazi vele isigodlo sakho sisilandani ngoba uma idora uthe yena akazi angingeni indaba yesigqoko. Cha sifanele sisilande vele le nje uMayandela hayi fanele sisilande. Ya asikho isidingo samadoro thina sohamba thina sekulaba fethu ngoba ngizwile ukuthi bakhona lapha kade ngikhuluma nemama lapha mina kade ngixoxa lonke udaba labo. Ya. Udaba lwenzeke namhlanje ngixoxele lonke. Ya. Ngangitshela ukuthi babonile laba labajita kade kade sikhuluma ngabo lapha ya. Bakulesa sitolo nje lesiya. Futhi kumele sobalana. Hayi mpheshu mfethu. Walezi sizashayisa. Yazi afeze iphupho lami siwashe isigqoko. Ngizobona ifilimu ke mina. Hayi kuleka boys yabo ngiyabona baze ngosithesha. Right. Simhuthi. Ngasha isigqoko somfana. Yazini bethu khona into engiyinothisa sesigqoko. Bethu asiwashe lesigqoko sizofundisa ensipheni sasozongidalela sona yazini. Xakiwe. Noma nani ne? Letha la vele besizele sona. Singathi isigqoba sithatha inkani. Hawu kanjani ke futhi madoda? Sengathi lesigqoko sithatha ngenkani nje. Vele sasithatha. Esakhe nje umjidi indawo akhuluma lapho. Sakhe nje umjidi ingakho sithatha ngenkani. Futhi lesigqoko lesi azozifayela zingasinda. Ngeke sithole isigqoko. Esami. Umjidi mfethu isigqoko sakhe. Hey my ladies, grand. Hey my ladies, nganibingelela yini manje? Yes, bhuti uthini? Yazi Boya sande, sande sabhizi ngale stick suit. Ya boya sande. Hayi bo madoda ziphi manje vele. Ya mfethu uyiza baba fazi. Hey nani bafethu mfu. Hayi bo bakuphi lapho? Hayi bo. Manje Hayi bo. Umayandela uselapha. hawu malandela. Yazi mfethu. Anamayandela mfethu yazi isigqoko mfethu sesengidene ngasilahla. Abafana bavo basilana. Kodwa nawe ngikukhuzile. Mfethu awungikhuzanga nje baba. Yazini madoda, uhlwani leyo. Mina ngiza noplan, plan oshubile. Na tata ngiza noplan oshubile mina. Mfethu umayandela ungabe ucabanga lento engiyicabangayo mfethu. Mayandela ungayenzi leyo.